Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uthi into ayithanda kakhulu kuMamelodi Sundowns ukujula kweqembu labo ngemuva kokuthi iqembu lakhe lihlulwe ngo-1-0 yi-Sundowns ngomhla ka-1 kuMarch 2025 eLucas Moribe Stadium. UNabi ubuzwe ukuthi zikhona yini izindlela zokudlala noma impumelelo ye-Sundowns angazisebenzisa eqenjini lakhe. Yize umdlalo ubusondelene, igoli lika-Lucas Ribeiro Costa ngesihombe sokuqala lidale omkhulu umehluko. UNabi unomuzwa ukuthi la maqembu amabili ahluke kakhulu ngabadlali nesitayela. Ugcizelela ukuthi nakuba i-Sundowns zishaya isifuba ngokuba nabadlali basesiswini abaqinile, i-Kaizer Chiefs yona igxila kakhulu kubadlali basezinhlangothini, okwenza womabili la maqembu ahluke ngezitayela zokudlala. Nokho okugqame kakhulu kuNabi ukujula kwabadlali be-Sundowns, avumile ukuthi kungaba usizo olukhulu kuba nabeqenjini lakhe. Lokhu kuhlula kukaNabi bekungokwesithathu yi-Sundowns kusukela ithathe izintambo zokuqeqesha i-Chiefs ekuqaleni kwesizini, kulandela ukuhlulwa ngo-2-1 koweligi nokushaywa ngo-4-0 kuma-quarter final e-Carling Knockout Cup. Njengoba i-Chiefs njengamanje ihlezi endaweni yesishiyagalombili esicongweni seligi ngamaphuzu angu-25 emidlalweni engu-19, ezikaNabi zizobe zifuna ukuqhumisa isibhaxo esiqinile uma sezitholana phezulu neMagesi FC emidlalweni olandelayo weligi ngoMarch 4.